Sanibona, igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza ukusombulula nokudweba kwama-graph awama-linear inequalities kuma-variables amabili. Lana bathimela i-inequality u-y mkhulu kuno-5 kumugqa wezinombolo ne-coordinate plane. Ithi ngidwebe umugqa wezinombolo kuqala. Umugqa wezinombolo onje dala sawugcina. Singaba ngamanani lana sibe no-0 bese ngapha angeke siwabhala amanani akhona ngoba lokho sikufunayo kungaphezu kuka-5 but u-y ungaphezu kuka-5, ngakho-ke lawa amanani a-negative awanandaba, sizokubala sigcine la ku-5. Kodwa ungaqhubeka ufuna ngoba thina sifuna ngaphezu kwa-5, ngakho-ke sisigxilelana kuma-positive. Ngakho-ke nalana lena umugqa ka-y, lezi ngo-y. Manje sizokwenza indilinga la ku-5. Sizokwenza indilinga ku-5 evulekile. Kungani senza indilinga evulekile? Yingoba u-5 asimfaki, akushiwanga ukuthi u-5 mkhulu noma ulingana, kuthiwe u-y mkhulu kuno-5, ngakho-ke u-5 asimfaki. Bese masiqeda sidwebela wonke amanani angaphezu kuka-5 ayafakwa wona. Sidwebela wonke amanani angaphezu kuka-5 ngoba kuthiwe kungaphezu kuka-5. Manje-ke lana sesivumele lokhu kumugqa wezinombolo, asenze okufanayo ku-coordinate plane yethu. Ithi ngidwebelana kanjena i-coordinate plane. Sizokwenza okufana naloko sikwenze laphayana, sizoyidweba nayo kanje. Lawa ma-x-axis wethu bese lawaya nama-y-axis wethu. Ngakho-ke na u-y wethu kuthiwe u-y wethu ungaphezulu kuka-5, ngakho-ke u-y wethu mkhulu kuno-5. Ngakho-ke u-5 wethu sizombeka khona la. Manje-ke lana umugqa wethu uzobukeka kanjani? Umugqa wethu uzobukeka ngale ndlela lena. Ngeke simfake u-5, asimfaki u-5. Kungani singamfaki u-5? Ngoba bengishilo lapha ekuqaleni ukuthi akushiwonga ukuthi ulingana no-5, kepha kuthiwe ungaphezu kuka-5. Ngakho-ke la sizowenza umugqa onezikhala kanje, singamfakile u-5. Umugqa wethu uzobukeka unjena-ke, unezikhala ezinjena ngoba sizothatha wonke amanani ka-5, amanani angaphezu kuka-5. Ngakho-ke sizowadwebela kanjena. Lana uma bekuthiwa ungaphezulu noma ulingana, besizodweba umugqa ovalekile noma u-x noma u-x uyini, u-y uzoba mkhulu kuno-5. Uphina usivakashele futhi kwa-ClickMaths, klikile ibalo.